sakhona abefundisi ngobuningi be bonke nje abakhona bandla ikakhulukazi ke omama ngifuna nje ukubonga ukuthi sihlanganile namhlanje kuleli ilanga elikhumbulekayo ukuthi kwake kwenzeka imanga kuleli zwe lakithi kwakusho umuntu engenecala kwagwetshwa wahlala ejele waseva waphuma ngiyabonga nje ukuthi sithe asingalikhohlwa leli langa ngoba lisho likhulu kuthina ngoba phela siyazi ukuthi ngenkathi sesikhululekile sesikusho nje sasathintwa lutho sesiyithi nje akekho umuntu ongakusukela adlale ngawe kodwa uhulumeni uqobo lwakhe kwawuyena owenza lokho ethuma amajaji la ukuthiwa ukugcina hayi amajajana benza into engazi yenziwe ebandla enkosini ebandleni mina ke yangihlula ukuthi ngayibekezelele ngoba kwathiwa ake oqala nje kwafuna ukuthi kufuna ukuthi sibahlupha kanjani labantu okuyilokhu bethi asikakhululeki base bakhinto ngazi ukuthiwa into ebiholwa leli jaji nomzimba nje commission Zondo commission no sebengitshene bathi Zondo commission ukuthi akavele nje afuna amacala ngekho asukela abantu abathile ababazondile ngemva kwalokho ke kwasho ukuthi kukhona icala elizobekwa kimi ngisana ngokuyicala ngoba kuyini kodwa kwakuthiwa kusho nje kwathiwa icala nje indaba yasuka kanje ijaji uZondo lithi kufanele ukuthi ngizobuza umbuzo manje na ke ngixakwa into eyodwa ke mina ngoba kwathiwa lo ozonikezwa umsebenzi ukuthi akabe lo muntu ozobuka lento kade nisho ngimbona sehlezi lapha njengejaji manje ngiyamazi uZondo wayenami nje ku-ANC kwi-branch ethile lapha eThekwini siyazana nje kakhulu ummeli siyaxoxa silungisa konke sikhuluma into ze-ANC ngale kwalokho sashayisana ngobuhlobo ngathola ukuthi ngithatha unkosikazi odadewabo no odadewabo dadewabo manje ke uma singena enkantolo ngibona nami ngihlezi la usethi ke no sizothetha icala sifuna ukuzokubuza ngathi hayi wena ngeke kulunge ngoba phela sizihlo ayenziwa lo ngokomthetho waseSouth Africa ngokwazi kwami uthi ke no ngizolibuza impela kwangicacela ukuthi uthunyiwe ke lo muntu
ukuthi akazokwenza ngathi mina nongeke uma ngenza isikhalo esikhundleni sokuba adedele lokho kwabanye bomthetho kwakuyena iphendulelayo ngathi mina no ngeke kwenzeke lokho wathukuthela waganonwa ngamanga lomuntu ungenwe yini umfanyana lo ukhule phambi kwami akasahloniphi nokuhlonipha so wasethi no uzodlulisela icala wayesedlulisela icala enkantolo yokugcina nje lokuthiwa yona yezwe lonke ephethwe amajaji amakhulu asafunda kakhulu anolwazi olukhulu yonke inhlobo yento ngacabanga ukuthi bazomsiza ngoba uyabheda manje kuba bathi no uma ufuna ukufaka icala lifake kwi-level efunekayo bavele balithatha icala linjalo into ayisho wathi mgwebeni I think wathi 15 years mgwebeni hawu nami umhlolo ake latshela ijaji elinye ukuthi mgwebo kangaka lingakathethwa ngisicala inkinga ke yenzeka ngokuthi lona ophethe icala lele lapha phezulu akasasho ukuthi wenza iphutha ndoda amacala aqala enzansi uma lehlulile kwenye indawo ukhushukela esiteshini esingenhla alivele nje ligxunyiswe lishoniswe le ayikho emthethweni ngokwazi kwami ngicabanga-ke ukuthi ngeke bayenze lento abayenzayo awunakho nangempela sebethi ngiyafuneka enkantolo ngathi bangizwa ngendaba mina bangazi bangizwa ngendaba namanje ngisasho ngoba ngisabi lutho phela ngisabi umuntu angisabi lutho uma ke bethi kimi angize enkantolo hayi ngase ngikhuluma ngithi no angize enkantolo bandla ngabatshela nje kahle ngeke ngize angeke nje uma nifuna ukulithetha lithetheni nodwa locala noma ngagweba nithina nginandaba ngeke ngize ngoba kwakuyobe ngiyahluleka ukuhlonipha imithetho yase-South Africa nokuhlonipha abantu base-South Africa ukuthi kusuka abantu abafundisiwe ukuthi babe abokulungisa kube yibona manje abenza ubugebengu lokho isuka lapho inkinga ngoba manje ngithi angizi lapho bathi no ngoba ngizwa angifake ejwayeleke manje ungenela lapho nje ngoba noma ngabe if ngangisho njalo bangimangalele ukuthethwa icala ebese ngifaka enkantolo ngangiyozwa ukuthi akube khona icala kodwa kodwa siyamgweba futhi ngagwetshwa njengoba nje kuwo mama labahlangana gejwela umama into ngcwaba amini intashini futhi ngagweba ngesihluku ihlezi lapha siyamlungisa ngoba kezwa ngathi mina ngilapha angilibeki nje ngoba kuphulwa ilungelo lami njengomntwana angubali okuningi engingakusho ukuthi mhlambe babe phazama nabo babe nomsindo kabi ijaji esenzansi enye inkinga yayikhona leli jaji lena laliphethe lamajaji aphezulu kushuka wathuma nje menzeni nje ngathi ngeke mina ongqondo impela bangangithatha bangisetshelele ngeke ngangilindele ukuthi bayofika nje amaphoyisa ambalwa ukuthi akuthiwa sikuthathe indoda mhlambe ke nami bezinto sokukhuluma umthetho phela sengihamba-ke esikhundleni salokho bahlomisa impi ongazange uyibone yamaphoyisa yezwa kuthiwa nanka amaphoyisa ngaseshowe amanye avimbe ngaphesheya kwethukela ebridgini hayi busukwenze njani ezekuwo bake bathumela kenye insizwa insizwa emnyama nje sengikhohlwa igama layo ubani amagayi
Awuyabonga umkhumbuzo bese ngikhohlile. Wafika ekhaya. Ezothi hayi siyacela ukuthi wahambe enkantolo. Ngathi mina ngiyofuna ndoda. Hayi phela kusho umthetho. Ngathi hayi angwazi umthetho njalo. Mina ngiyaphikisana nawo. Ngazi ukuthi ma khona konakele kuyalungiswa nje izinto ixoxwe kahle itshena. Mina ngisukuthi ba wrong amajaji. Isimanga sami ukuthi akukho wrong ijaji elilodwa. Inqwaba hlezi lapha afundaza qeda. Kodwa lento ayenzayo akuyona into efanele. Hayi bengize kuwe ngoba ngingafuna ngizokubopha ngikuthini nje kodwa. Ukhomanda wami kwasho kwabuqinisileke ukuphuma kwakhe la ekhaya wakhishwa yini. Ngile eMozambique ngamthumela ngathuma abantu bamthatha. Wathola na iGold bayale ngamthatha ngayo trainer wabuya ngambuyisa ngomletha la ekhaya. Njengoba ethi nje angangisukela kanjani angibophe. Uyazi ngeke ngibophe phela ngukhomanda wakhe. Kodwa kwasho ukuthi kunzima. Abafuna ukuthi ngiboshwe kufanele ngiboshwe. Nathi ngizwa ukuthi hey kuyaduka namabhanoyi yonke into napa abantu. Kuthe ntambama ngafonela umphathi wamaphoyisa osePitori ngathi kwenze njani ndoda? Yini ningithumele ngamaphoyisa? Uma befisa ukungibamba wayengathumelanga amaphoyisa akho noma mhlawumbe aqotho. Afika azongitshela ukuthi afuna ukuhamba nami. Yini manje le nto engaka ngenze ngihlome ngani? Wathi hayi angazi laba basho kwavutha uzokubiza abuyele emva. Wayengeke kodwa wabiza wayesho nje. Waphela into mayisishiwa abaphathi awukwazi ukubaphikisa. Baqhamuka abantu bebaningi. Kwase kuqhamuka abasekhaya ke manje laba kuthiwa yithi laba sonke nje. Uyabona abantu bala bathi ngeke iboshwe lensizwa. Beza bengathukuthele nabo befile. Ngimsho abaningi bakhona la. Ngoba bethukuthele. Kwangifikela ke ngoba sengimdala ukuthi onkunzimalanga bafuna ukuzobulala labantu abacabanga ukuthi bayahlupha eSouth Africa. Bafuna ukwenza lento ezoba khona manje isigaba esisha ukuthi kwaba khona kuthiwa yena konje makushaya abantu bebulawa bebaningi Masaka. Masaka, bathi Masaka. Correct. Yeah. Babefuna ukuba bekhona into ezobizwa kule history kuthiwe inkandla Masaka. Kwakwenze njani na kwakunomuntu wayedelela kwasha kwavutha. Kwafika konke into nabantwana bami yonke into abantu abazi ukuthi bazothini. Kwafika iphoyisa elintombazana elikodwa lalokhuzana lezinto eziphezulu kuthiwa namaqhuzu. Namaqhuzu aphezulu. Lafika langincenga lathi ngizocela ukuthi hambe ejele ngoba kuzochitheka igazi noma kumnyama noma kubomvu ungahambanga nje liyachitheka. Kwangitshena lokho ukuthi uyazi ukuthi kuthiwe lapho phuma khona. Ngathi kuyena Mosa hlala nje saxoxa ngathi mina nginankinga. Kodwa njengoba uyiphoyisa nje why nize kanje nize nempi. Ungafika nje wedwa ngabe ufike ekseni wedwa nje. Wathi uyacelwa ejele. Bengeke ngithi angiyini. Wama kusho iphoyisa lithi asambe awukwazi ukwala. Hlobo nje. Ngisho lilinye nje lema sekuthe asambe uyahamba nalo.
ngithi ke mina yini ke manje niqhamuke nayo yonke lento ngoba lento eyinkinga la kumina kanti nginyamazane noma ngiyisela ngijontshile yini wathi nama ngazi ngifuna ukutshela angikho kulokho mina ngifuna nje ukuthi siza ngathi mina no angikwenzi lokho ukuba lento niyenze ngesihle noma ningisukela anginandaba ngabe phumile ngeza saxoxa maningibopha nginandaba hayi kanje because kimina lento yabonisa ukuthi lento esithi sinayo inkululeko ayikho uma kungasukela umuntu nje umsukele nje umuntu umhlomele ube manikiniki impela ikakhulukazi uma kuthiwa lo muntu uke wasebenza kuhulumeni kwi-province lapha kwi-province kudala ke masaya kuyilokuzana esigabeni sokuqala okwesibili waphinde wayoba iphini likamongameli waphinde waba umongameli usekubuya khona kungameli yini ebixakile ngoba phela ungaze njengoba ngithi ungathumela umuntu oyedwa nje uma uyobopha uformer president uma kusho njalo nganokuthi kusho ukuthini lento kuthiwa president ngoba phela siyazi thina sazi amakhosi thina manje yini okanye laba njengoba umongameli wephini lakhe or whatever ngabe yini bengasho ukuthi hayi ndoda usondele nala ngabona ukuthi uchubuke lo amagama luyabonisa ukuthi abacindezeli bangenza noma yini abathandayo into ebuhlungu kakhulu akusebona abacindezeli abamhlophe benza lokho abacindezeli abamnyama laba esasinabo sithi asikhululekeni hayi ke bese ngiyathula ngithi mina ya bafuna ukuzobulala abantu ikakhulukazi ngoba ngiyayibona intukuthelo ephethwe indle emnyama eyayingapha kwamandla hayi ukuthi babehamba nje nezandla babehlomile kusho ukuthi nje kwakuzoba khona isicongo sento baphela abantu hayi ngase ngiyaphuma la ngiyongena endlini yami ngathatha impahla ngagqoka ngaphuma nje ngigqokile sengithe insizweni lesi sihamba nazo asambeni madoda hawu uyawava ngithi ejele awuyangidida usani imoto into yangenza ukuthi ngenze njalo ngathi ukuba mhlambe bengingayena umuntu obekade enza lukhulu inenkululeko nakusesehulumeni yonke into ngabe mhlambe ngabulalisa abantu abaningi ngabona ukuthi uyabona uma ngase ngihlale la kuzokufikela abantu bagcwale la bazobulala inqwabe abantu engenacala inkinga bakhona lapho ukuthi noma kukhona abantu abangaba negalelo kusasa kulungiseni izinto njengathi nje ukuthi asikhululeke bazobulawa bafe kusho ukuthi ngamanye amagama kuzoba khona enye inhlekelele nje kodwa still sihlupheke siye phambili ngase ngitangisindise imiphefumulo yabantu bakithi ababuzobulawa ngoba bebulawela mina nje bengenacala kusuka kwami la ngiyejele izosindisa imiphefumulo ngene emotweni ngikhumbula mangiphuma lapha bebaningi la babengazi ukuthi ngiyaphi lapha ngaphandle uyaphi president uyaphi angashaya imoto sahamba uthe uma sesisondele eGreater konakala isondo lemoto laqhuma likaze liqhuma sameceleni ngihamba nezinsizwa ke nami ngiyinsizwa futhi lazi kahle ukuthi akekho uzosithinta kanje
bangikhipha kwenye imoto bangifaka kwenye saqhubeka besalungisa le uthe ngakafiki nje impela eGreat Town wafona umunye umfana olapha ekhaya webaba ngithi yebo ndoda uphi manje ngithi hayi sisiyongena eGreat Town akakhalanga umuntu nakumhlolo ngithi ukhalelayo uhambelani ngathi uyabona ukuthi bekuzofuwa ngempela lapho akekho umuntu ozibeke phansi futhi ke mawufike kulaba ya uyabona nje babengeke babe nandaba noma ngabuze ngesibhamu bayifela nje so ngathi mina nginankinga ngihamba mase ngifika ejele kwafona omunye futhi nxibana luphi manje ngithi hayi sengisejele baba hayi ufuna mina ekhala ngithi mina ngiyaboshwa ndoda ngakhathazeki ngawudonsa ejele ngadonsa isigwebo sami sonke nje kwaba khona-ke le nto ngoba ngakuthiwa ngisaboshela ubu-terrorist ukuba khona kuthiwa yini lokho kunike ukugcineni parole ngokunika iparole nawukhishwa ngeparole kodwa kusuke kwenze njani siphathe kahle okay no problem so ngahlala ejele kusebusika kungabantu mayibabo lapho yena ngathi hey ngifuna imbawula mina kuyabanda la awabangithengela basekhaya balanga basejele eqinisweni ngasindiswa umphathi wamajele lapho kwakufanele ukuthi ngisiwe khona kwakukuleli ijele elikhulu eliseThekwini kulona kwase kubekwe indlu la ngizoba khona sekufakwe izinto kulento zikhona lezi zinto la endlini lokho kukhipha umoya kuthiwa yini ventilate yebo kwase kufakwe khona kuthiwa ngizofaka endlini enakho izovela ishisiso ngoba kusebusika kuzophuma lo moya ngihambela ngelikilanga mase mhlambe isokwazi izinto sezashintsha seyiphila ngiyosho ukuthi ubani lo wangisiza ngangibulewe nje ngangiyobulawa ejele kwakuthiwa kusele sefile bandla akagcinanga lapho ngoba ngiyakulela ejele babengazi ukuthi who is who mase kwenziwa izinto wayesethi no ungakhathazeki waletha abantu abathile ukuthi bayibona bazongiphekela bayoshintshana ukungiphekela ngingaphekelwa ejele ukudla babephuma bayothenga ukudla njalo nje okungiphekela kusave impilo yami nabo ngeke ngisho ukuthi obani anokuthi ubani owayenza lokhu ngihamba nomfana ekade sasebenza nawaqala esebenza noMadiba sasihamba naye ngalelo langa engathukuthelefa wakhuluma nalabo ukuthi wathi angikhulumele ngeleli bandla angikwazi ukushiya wedwa nomudla noma kunjani ngangena naye sasihlala nasi-2 ngathi iboshwe imbili akaboshiwe nix kuphelezele mina nalaba balapha kule ndawo sasikuyo babetshene ukuthi ningabahluphi lapha mhlala kuyabanda amanzi abandi mawuhlamba ekuseni mayibabo kodwa ukudla nje kulethwa abantu abaqoqekile nje badla kahle bathole bathethe lokhu ifika nje lensizwa eyenza ukuthi ngisinde izobheka ukuthi usekhona umfana efithi ngithi hayi ngisekhona mase ngicabanga ngemva kwalokho
ukuthi ake sithi kube khona enye inhlekelele yokufa kwabantu ngabe kwafa inqwaba yabantu ibulawa uhulumeni wethu esamlwela iminyaka ngeminyaka ngabona ukuthi la lento esasibiza sithi inkululeko nje ayikabi yona kwangicacela ukuthi la uma sisho njalo siyayikhohlisa ucacile ukuthi abantu esasinabo inkululekweni silwa akusebona sokukuthi nje uyabazi ukuthi banje kodwa ngaphakathi ukuthi inkululeko kufanele benjani yayingasekho ngelinye ilanga-ke masokudlulela isikhathi siyoyixoxa indaba ukuthi ingozi yayingakanani engeke ngayisho namhlanje eyayizoba khona uma amaphoyisa esehlasela kwakuyobhujwa futhi ngoba ayindawo one side ngoba lezi zakithi zafika kuphethe lokhu zaniphela into zazo nazizenze zazo nalezi izenze nazo eyigquma into phakathi kwakuhlonyiwe nje indaba encane kwakuyimpi leyo kakhukulela ngoqo yangicacela-ke mina loo nto ukuthi uyabona asikakhululekile ngoba ababesicindezele bakwazile ukuba namandla kulabo esasihamba nabo babathola ukuthi babasebenzise ngoba lokho ababekwenza kuhlukene nento eyayenziwa abelungu ngaphambili ekutheni bavele bahlome nje bazobulala abantu okwangenza ngathi nenhliziyo ya la ayikho lento sithi sikhululekile uhulumeni under instruction the president esekhipha amasosha lawa okuthiwa awokugcina mase kuthiwa khishwa amasosha wawehliswa onke kodwa ashona KZN naseGoli abantu bethukuthele kube kufanele because if you are free ubona imithetho kuwona odlala ngabantu kulapho kufanele ukuthi abantu bathukuthele khona abathukuthele abantu bengathukuthele ngikhumbula omunye umfana ngimbuka ku TV ethwele anoma ithweleni hamba ngicabanga ukuthi kwakuyiphoyisa liyambuza ukuthi njengoba ethathe lento ngoba ithathile uyithwelela sazi ukuthi labuza lathini iphoyisa leli angazi ukuthi athi nini nenze lokho nenzani ngalo wathini konje wathi what babophuzuma ngathi kulezi sesinayo lapha ngathi yendoda uyayibona leyandaba kuboshwa abantu lapha ngenxa kuboshwa kwethu la kungekudala khona umfana wakithi wakithi nje esasisebenza naye usele kude njengoba bese kudlula leli ilanga wafika wanginikeza into abayidoba ukuthi no abayilokhuza kuthiwa noma ushaya lento mawufihla into lezinto ezizinsimbi lokho ngikhuluma ngakho ngithi uyakwazi ukukhuluma nomuntu la nosesePitoli noma eseGoli angithi mawushaya ucingo manje ngimosha ucingo in 1 second umuntu eseLondon ukuthi ukhuluma nawe akunjalo yebo lezo zinto ke njalo now
Kimina ngalelo langa ngathi ukuthela nami njengensizwa kaZulu njengesosha ngacishe ngagiya kufike abiningi labantu ukuthi hey ingene-ke manje ngayibonga ngoba bengakaze ngimbonge ngayo ngoba ngathi hayi phela impilo kodwa ngathi nesekuphana le ngizobulalisa abantu laba bantu basazodingeka ngoba sisazoyilwela inkululeko ngase ngazi ngalonke kathi ukuthi sisazoyilwela noma ngabe siyilwela ngayiphi indlela ngoba ayikafiki uma-ke sekufika lo mfana esengitshela ukuthi nakho esengixoxela for the first time imicabango iyaba ngamaphoyisa ababelaphaya kodwa yayingafani nalaba abazasibulale la angisadluli-ke lapho ingakho ngithi soyixoxa ma sesakhululeka ngoba manje siyacindezelekile ma sakhululeka soyixoxa abathi ngeke kwenzeke lokhu kwacishe kwabhubha abantu ngendlela esimanga ngikhuluma lokhu nje okuncanyana okungasho lutho ngoba ngithi ukuthi eSouth Africa sikhululekile no sikhululeke half mhlambe ekota inqwaba asikakhululeki ngemva kokuthi nje sekwenzeke zonke lezi zinto kwase kuvela icala lokuthi hayi uphumelele uZuma isikhathi singakafiki na nanku umhlolo uma sekuthi ngithi ngisabuka lokho kwathiwa hayi yaliwe impi base bethi abanye no ukuze siqede lento hambe ejele uyosayina ukuphuma khona ilanga nje ngavuswa ngalo by 3 o'clock ngisuka ekhaya ngafika lapha ngo-6 ngamiswa phansi ngikhishwa ejele okwesibili ngakhishwa kahle hle ngenkathi ngiphulelwe isigwebo manje kwafuneke ngiyosayina futhi ngaphinde ngasayina by 6 o'clock ngase ngidrive ngekhaya angaze ngibone mina into enje yokuzonda umuntu uzomzondisisa uhulumeni wami lo ngawulwela ngawuyele ejele ngawuyele exile washintsha wayenye into ngasho ngathi hayi ayisekho yonke lento nale kusho ukuthi nalo hulumeni okhona kuseyona lo wethu okuthiwa we-ANC soko Ramaphosa kusho ukuthi mase kunjalo azibuyele emva ukubuyela emva-ke ngoba ngangeke ngenza into leyo kuthiwa ngoba abantu vele nje uzuzwe nje ukuthi umuntu usakhe iphathi yakhe manje mana manje bajwayela amagama amnandi lawa okuthiwa progressive angazi ukuthi progressive nani ukuzwe nje ukuthi umuntu usakhe isenelo ukudlala khona amanye athina sekukhona okuthiwa consultation okay ayinalutho now ngilanda lokhu ngoba ngifisa ukuthi kubalulekile kithina njengamalungu omkhonto ukuthi sazi ukuthi ithina esizoletha inkululeko yokugcina le esayilwela basiphuca phakathi akuseyona yethu isifuna thina ukuthi sime eqinisweni nje ukuba sonke South Africa besibuka ngokufana ngabe indlu emnyama yonke ila emkhondweni wesizwe inkinga ekhona ukuthi lapho khona bacindezeli kuba khona abantu abathengwayo either ngoba belambile noma
bacelwe nje noma babanjwe oqotsheni benze izinto ezirong bese kuthiwa asize ukubopha vuma ukuthi usebenzele abantu abaningi beza kanjani impimpi zidaleka kanjalo ngokomthetho njengoba kwakhambi kumkhondo nje ngabe bathi bonke awuzwa ke asiye phambili ngenhlanhla ke abantu base South Africa bamnyama ixuba nabamhlophe noma inamba incane abajoyini mayibabo mangakubalela izinto ezenzekayo xa kumuntu uyabona nje uyabona ngisho lapha kade babathanda labaphethe umbuso la babavukela esiswini bavele bathi hey abantu bakahulumeni base South Africa iningi labo bamasela ngizwe kuthi ngathi bababize nangamagama ngazi ngiqiniso yini uyabona sebe bekhuluma lukhona lomlungu lo nenwele ezitha zibe bomvu le konke nje kwakhe kubomvu bethi uvele washo nje isidlangaleni washo isidlangaleni and kukhona sebebizwe ngamagama bakuthi osibanibani akuboni ukuthi abantu ngisho bebathanda bazoqhubeka kusho ukuthi kusasa isezandleni zethu inkinga ke khona ukuthi ukwakheka kwale party yethu yakheke ngesikhathi esifishane ngoba sasiyenze ngamabomu lento ngoba sasifuna ukuthatha izwe ungaphelile ngisho inyanga yodwa sithathe pop sibambe sishintshe yonke into basirobha inina nazi kangcono ngoba nabona kuvalwa ukubala ama-hour amabili yileyo nkathi okuthatha khona amavoti ethu bephana ngawo ngoba sasihambe phambili kakade icala esalifaka likhona alithethwa namhlanje bayesaba ukulithetha ngoba amaqiniso aqanda ikhanda iyakutshena ukuthi asikakhululeki uma kunjalo uma abantu laba esasilana nabo inkululeko sebekwazi ukwenza ubugebengu entweni ewumthetho bawuphula umthetho iyakutshena nje ukuthi sisesemzimeni yini ebangela lokhu kubangelwa ukuthi iAfrika yathathwa abantu abamhlophe baqeda kithina sonke nje ukuthi amakhosi aphathizwe athi kufanele izwe liphathwe ngoba babexakile bazothi into enjalo akube kumuntu oyedwa nje ozobe lapha phezulu ukuyena ozengamela sonke ehamba nebutho lakhe eliphethe isizwe lo muntu ke bamqamba bathi upresident angazi ukuthi isho ukuthini leyo nto mhlawumbe abazisingisi bayazi ukuthi isho ukuthini leyo I don't know umuntu nje obizwa yedwa kuthiwa nje upresident base bethi ke isizulu umongameli ungamele lonke izwe wakwezwa umuntu nje oyedwa ngoba ekhethwa abantu usenikezwa ukuthi useona izwe lonke noma ke ezophinda sisuke kodwa ngale nkathi uyena onezilogcini to president inkinga yalokho ukuthi ngesinye isikhathi ungaqhamuka upresident wesilima ndi ongaziniksi uzosigada kanjani akazi noma kuyasa noma kuyahlwa akanandaba nathi uyayibona ngebhadi ke sifikile isikhathi esiphathwe umuntu onjalo mayi babo ngisho noma sekufika endlini yakhe entshontshe imali engaziphi intshontshe yethu bayifaka esimele ukudla kumatalanta
Iqala eliqanda ikhanda lelo. Ngoba kuthiwa upresident. Nothing happens. Akwenzeki lutho. Kusho ukuthi sinazo sihleli nje esichengeni. Naso inkinga. Bese ngeke sihlale sibukele lokho. Sisaphila sidamabele. Ingakho sathi no. Sakheni inqanawe manje yethu. Hayi ukuthi siqala phansi eqinisweni. Sabheke emuva kokhokho bethu. Kokhokho bethu ukuthi bathi nasebexakekile benze njani na. Umkhonto ke isona sikhali sethu eAfrika lokwangempela. Ukuba sathi akube enye into ngabe sathi hey senze nje elinye igama engahlukene negama lalentweni thini lokho kufanele ngathi uthanda ukukhanda lapho ukuthi encane kuthiwa yebo ngoba abantu babovele bathi noma yini ingakho-ke sithe umkhonto iyona yokugcina hayi ukuthi biqala sibe nawo umkhonto ngenkathi ubhenwa i-ANC sathi silwiphi-ke manje ngoba sase silwiphi nale yimpi ingakho nje sithi hlangana nje mnyama sonke ngoba sesithole imbobo yokuphuma sithi umuntu omnyama akangene aphathe njengoba bengise lapha eAfrika nje ngizwa abanye abantu lapha bengikwankwaza bekwinkwinkwin ngazi ukuthi bathini ngangihambile ngiye lapha ngeindaba zase-Afrika safika lapha kwathiwa siyobona iParliament sibonane nabantu bakhona sixoxe nabo izinto ezibalulekile ze-Afrika kwangena wasitshena lokho baphethe kwangena uhlanje lwabantu bahlala bathi wathi lapha-ke onke ama-political parties angaphansi komthetho wodwa akuthukwana abathukani noma bekhankasa abathukani baye bakhiphe lezi zinto abathi abantu bangabakhetha ngazo base bethi yazi ukuthi ingoba kukhona okuyena obaphethe sonke isizwe solokhu abaphatha njalo nje uking wakhona uyena usha umthetho akuyona upresident king imithetho emkhulu ishawa uking uyena ubukela abantu uyena wenza konke nomthetho ukuthi ungaba nephathi yakho noma uyabe nephathi yakhe kodwa ningaphansi kukaking anikwazi ukuthukana akukho ngisho iwindi elilodwa kuthiwa libulewe lapha akukho ngisho umuntu oyedwa ofayo lapha siyafa thina sibulalane ngathi iphukana nizwabelungu ingakho-ke umkhonto uma usuqhamuka ngoba lenhlangano ibikade ngaphambili bingasakwenzi lokho esakwenza ngisho lokhu nje okulimited okukwi-freedom charter longaseyo indaba thina sithi sifuna ukubuyela-ke manje lapho khona kuzoba khona inhlonipho lapho khona amakhosi azotshena uhulumeni ukuthi akasebenze kanjani akuze ukuba vice versa into ebalulekile le ukuba abelungu abazange basikuthwa nokuloya uzange basiloya ngabe sonke sila ngabe siwine kulokho okudlula kodwa-ke ngiyajabula ngoba kuyangena ngobuningi uma-ke sakha le nhlangano sasazi kahle ukuthi asikwazi ukuzakha zonke izinto ngesikhathi esisodwa ngakho inhlangano entsha njalo njalo
futhi ngoba sasifuna inqaba yabantu i-2/3 majority sasifuna ngisho uhlanga impela luvote luxeza amathe luvote la so libona ngemva kwelokhuza sesiwini ingakho nje ngisho ekuqaleni uma siyakha lenhlangano sazi ukuthi sizoba baningi ngoba ngenkathi sikhuluma kuJune kuDisemba bamemeza abantu bathi hey siyangena sifike ekugcineni lento etshena ukuthi akuyona into efana nokuthi sithezwe kwakhe iphathi yethu enegama eliwishiwishe ungalizi ukuthi kuthini lesilungu ngoba abantu bayacabanga ukuthi uma kukhuluma lesilungu usuthola into enkuluke manje enkosi yami sinolimi lwethu nathi siyikhulumela ngala silusebenzisi lento ke yasho ukuthi sithatha nje abantu ngoba sasiqonde ukuwina ensukwini ezo7 ebese ke siyiguqula simisa kahle sifaka abantu aba-right basirobha wafuna sisithatha nje nombala maye babo abanye bacabanga ukuthi hawu sifike ema-orangini agcwele nje sesiyayithathela nje ukhona naye lapho uthi hawu nami nginani la kodwa uzothatha nje abanye benza lokhuya isitha-ke ngoba sihlakaniphile sathumela iy'mpimpi kabantu abathunywe yisitha ukuthi abazobona la ngaphakathi isifanekiso salokho ngoba mina ngifuna izinto ukuzizwa ukuthi amanzi ashisa kanjani yenzeke zolo lokho yaphuma nginsizwa eyifunga ikanye nathi ukuthi abafuneka amaphatha amaningi basha kwafuna basala amalahle ba ngamuzwa nokuthiwa awuphume ngomnyango ndoda yathi hayi isihamba icela abantu bethu banika imali iyanikwa le mali la inikwa khona so ixoxa ngelinye ilanga leyo ngoba siyazi ukuthi kunikwa ngenkathi ke senza lokhu lento esasizoyenza iyayomama njengoba nje nibabona bela zazizolandela ngokusheshsha zonke ngoba kwabanjwa ukuthi singawini sasithi ake simo singajahi silwe nalento kodwa sekufike lapho khona sithe no ngoba vele sasazi ukuthi sizozakha okanye sizoyakha inhlangano yethu ngendlela esifuna ngayo nabantu esiyobabeka sobe sihlele phansi nesikhathi ngoba asikwazanga ukuyithola le ntuba ake siyidedele sibone ukuthi kuhamba kanjani ucomrade lo ngoba ube umuntu ku-Women's League weza kimi wathi hey ngenkathi senza konke lokhu siyacela ukuthi sibe sihlanganisa amakhosikazi siyofika isikhathi lapho siyohlanganisa khona sesidlulile sesiwelile emfuleni ngathi ukhulumile ntombi hamba organize amakhosikazi Kamnikeza ilungelo eligcwele eswini
Okay. Lokho-ke. Sorry. Okay. Lokho-ke kwakuyingxenye yokuthuthukisa amandla omkhonto. Kwahamba kahle kabi ngalowo mdlalo, kwakuyihambela kahle. Sazi ukuthi siyasebenza la ngoba sokwazi ukufaka yonke into noma ikhala lezi ezifaka kade kuthiwe ilaba ngoba sasifuna ukuthatha izwe ngokushesha. Sathi uma siqhubeka ngala kunezizathu why sasithe omama aba-organize kube khona umuntu esimkhetha singakabakhetha abaningi obaziyo mama osebenzile nabo oyaziyo into esiyiyo umkhonto ngokugcweleyo asingafuni ukuphazama. Yaqhubeka-ke kwaqhubeka ngokuhamba kwesikhathi kulokuhlupha abantu sibakhipha bahlupha omisi bakhipha ngoba sayafunda asizohlala nomuntu o-wrong ngoba sithi wakhethwa. Ingakho sathi ukukhetha sokukhipha. Isizathu sinye ekufuneni sazi nani ukuthi ama-political parties abe nesikhathi ngemva kweminyaka ethile yokuba ne-conference lapha bakhetha khona abantu ngezizathu ezithile. Izitha zethu zayifundisisa lento ukuthi uma kwenziwa lokho bona bathatha impimpi zabo lezi abayithola emaceleni bayinika imali. Uma kuyiwe enkonfeni nizobe nihleli kanje kukhona abazobe bephathisiwe imali ukuthi khetha ubani njalo, khetha ubani. Sinqamulile-ke lonto ngoba sithe uma wenza i-conference ufana nomuntu osigwaza ngomkhonto wakho kulezi ngoba imali eqhamuka phesheya nala ithenga abantu anazi nini phuwa thina-ke noma kuyimalana encane nje umuntu ucabanga ukuthi izohlala ngemva kwe-conference siphelile sebonakele sesinabantu abasiholayo abangaholi ngoba benzela thina ngoba benzela ngoba sibabe singabazi. Ingakho-ke sathi asizukwenza lokho ngabe siyayibulela ngathi nathi sizilile sizokhomba umuntu sithi nangu simbona ukuthi ukhuthele awusondele lona omunye masebheda sithi awusuke kancane sibuyise omunye. Akekho zothi ngisuselani ngoba ngila wasuswa yithi ngoba wabekwa yithi suswa yithi ngoba wabekwa yithi ngoba uma kunale mithetho yokuthi kuyiwa enkonfeni kunemithetho yakhona ngeke umsuse sekhethiwe uye enkantolo kuphela imali yonke lena lo akuyona into yabelungu le into yethu kwenza thina siyathembana. Kodwa sathi amakhosikazi nabe organizer ngoba amakhosikazi wona amaningi yibona bathwele ukuthi izwe bangalishintsha kanjani ukuthi libe yilento. So bekungelona iphutha saseke ngebhadi sathi sithatha umuntu sicabanga ukuthi umuntu ukuthi akakasize siqhubele into ngoba sifuna ukuyisheshisa. Wavele wangazi nokuthi kukhona omama engabanikeza ilungelo
sesizwile phansi. Wasebenzisa ngoba enikezwe isikhundla esikhulu ukuthi avele angezi emakhosikazi, angezi kulo wathunyelwa yimi. Kwahleni, lalelani nje, ngenilalele nje. Wenza izinto engasitshenanga thina esingabaholi balenhlangano. Enye yazo kwaba yileyo ukuthi angasho ukuthi uyashintsha manje lapha komama. Lalelani. Wayesethatha inqumo engasitshenanga. Wafika nje sethi senenze kanje. Njengathi ke umuntu masimbona ukuthi wenza ukuthi asimsheshisi. Siyathula nje simbona ukuthi uhamba kanjani. Uyathuka. Noma uguqa ngamadolo. Sisifuna ukumazisisa ke manje. Kwaphela uma usenhlanganweni ake sithi unobhala okucabangile nofisa ukuthi sikwenze uza kulaba abakuholayo uzothi nakhe ukucabangayo nina nibona kanjani masingakwenza kanje kuzokwenzeka kanje ebese siyavuma ngemva sesiyibonile noma singavumi awukwazi ukuzenzela nje thina ke esokudala sikhona la sathi asibekuthi la ulandela ukuthi kwenzekani wagaxela umuntu gaxeliyana ufike sethi sengikhethile kanje awusathula ngathula nalapho ngathi ngangabuza nokuthi ubatshenile labo abeko bathole belapha ngoba sokuqala nje kwakufanele ukuthi angadeleli i-decision ethe sayenza eqaleni sekube khona impi phakathi kosisi elethwe ubani lo muntu owenze lo akayenzanga ebomama kuphela uyenze kokuningi yasisiza ke lonto masimbhekile ukuthi kanti uza nje uthunyiwe maye babo udlala ngathi ngoba sinamehla likhaya sayibona yonke indawo yingakho ngenkathi sokukhona sasishwishu mina ngaqhubeka ngathi wena sisi enza lo msebenzi ngakuthumana So, lalelani ngoba sokuhlwini. Ngiyamcela nilalele ngoba sokuhlwini. Siyezwana. Ngithe angikwazi ukuthi nginitshele emhlangene namhlanje ngaleli langa elinzima. Nikwazi lokho. Sisesikhathini sokuqinisa umbutho. Enye
imiyalezo kufanele siqinise umbutho yamakhosikazi bese ngimtshenile kusisi ngesikhathi esiright ngathi isikhathi sesifikile sokuthi sihlangane nani manje sinibeke endaweni yenu kungabi inkulumo nje phakathi kwami ngimthuma kodwa kube siyanqanda ngixoxa indaba mina selithi hawu ngikhuluma ngathi semkhethile ngisaxoxa indaba siyezwana kungekudala ngoba kunezinto esizozenza manje ngisho kule nhlangano yethu uqobo ngoba sibonile kunobuthakathakana obuningi ngoba isikhathi sesincane sinonyaka nje we are the youngest political party in South Africa yena kuphele ngazi mina ukuthi the youngest angayazi enye into sizozenza manje lezi zinto zokwenza lokhu enye yezinto ayenzile lo mfu efana nale ukuthi yengenayo into efanayo eyentsha yenziwe ngendlela efanayo nale akuqinanga lapho-ke mase sengimtshela nje lokhuza nokuthiwa yini konje lokhuza ngendlela ayigcinanga lapho kwakhishwa abantu ababebekwe yithi kwafakwa abanye abantu kwayisiphithiphithi siyakulungisa-ke lokho ngifuna bomama nezwela ngoba akuyona imfihlo nizwe kahle lalelani nizoze ningezwa ngoba sokufile phela ngifuna nazi nonke ngoba sikhamuke ey'ndaweni ezahlukahlukene sishaye umthetho ukuthi sizophuma lapha la sisebenzela khona sihambela ama-province ngayinye lalelani ngizokhuluma ngingathuli-ke ningezwa ngoba kukhuluma mina manje nanilalela manje nafuna kulalele mina lalelani kulesikhathi lesi nje siseduze kungene enye insizwa ngeke ngasengikhohlwe igama layo iphethe isikhundla esikhulu la Freud sibe nenkinga yokuthi kube khona izinto ezingabonakali zenzeka kanjani kuma provinces nakuma regions whatever into yokuthi kube khona ukuhloniphana nokwenza izinto sazi sonke ukuthi kwenzekani njalo yaphelela emehlweni abantu bokufanele bahlale emahhovisi bagada abantu bayibona bagijima lo ngizwela ngisabazi ukuthi obani igama lakho kodwa bebegijima nje behle beluka nje ayisabuka-ke ngoba sesibadala ukuthi yekazi iyozala nkomo kwathi-ke ngelinye ilanga ngathi sihlangene nabaholi ngathi no ake imele nto okuthiwa kwenziwe i-structure zenziwa abantu abathile ngoba kuyatholakala manje kufakwa abantu abathandwa yilo fakayo right
akufakwa ama members ukwazi ukuthi hayi laba ayasebenza. Yeah. Ngaze ngathi komunye wabo engathi niyayibulala iorganization. Ngase ngithi ke ake siyime kuyenza lento futhi soyihlehlisa siqale phansi. Ngifuna ukuthi kwindawo nganye kuma provinces lawo masifika khona sihamba singabaholi ngambe umholo yedwa noma babili siyobuza ama-comrades siwathola la ukuthi ake nisho phakathi njengoba sihlezi kanje siqhamuke endaweni eyodwa ngithi bese sibuza umbuzo thina ukuthi kula ma-comrades ahlezi la yimuphi comrade enimbona ukuthi angaba kahle ukuthi abe usihlalo wenu na? Yes. My vision. Anohole. My vision. I've been saying that. Yimuphi enibona ukuthi angaba unobhala ozolanda kahle na? Anohole kahle na? Yimuphi enibona sengathi angaba umphathi zimali? Sibabuze bonke laba abakuleso sigaba. Abantu banibuke ngokunazi. Bathi awubani ya siyambona siyamthemba. Uyabo? Kusho bona abantu. Uma sebebashilo ke bathi siyamthemba lokusabu niyavumelana ukuthi niyabathemba. Bathi ayiphela. Ngoba sizile ukuzokhetha ukuthi akukhankaswe no. Sifuna basitshele ukuthi ubani abakuthembayo ukuthi uzokwazi ukubaphatha kahle kule nhlangano. Yes. Uma sebebakhombile ebese kuba yithi ke manje sesithi manje ke njengoba kuyinini nitheni yabathemba sesiyababeka ke manje ukuthi ababa baholiday kuleli ndawo elibabeke kuyo kuphele lokho kuba khona kwabantu abathengiwe nabenziwe lokho nalokho sekunesikhathi sisithathile leso sinqumo. Isikhalo sokuqala esafika ngamandla sasiqhamuka ngapha konje banokhumbulana banozi eLimpopo wafika ama-comrade amathathu aseLimpopo ezeki mina sahlangana nawe eGoli athi ngeke senkingeni yini na bathi kunesimanga kufike umholi sefike wasikhipha ekhundleni akasitshenanga ukusitshela hayibo washo kuningi kakhuluma lokho ngoba nibaningi lapha abanye khona bangakwazi ukuyibamba. Also interesting they can do this. Ngase ngibuya ngikhuluma naye lo comrade wenzani comrade waphika wadlala ngase ngibona ukuthi noyinkinga le ngoba kuze abaholi bale ngase ngicela ama-comrade alawa kuthiwa phezulu esinawo lapha ngathi awahambe ayohlangana ama-comrade alalele ukuthi kwenze njani babuya ne-document abangakaze banginike yona namhlanje bayisaba ukunginika sendamba ungakhathazeki inhliziyo zenu zingakhathazeki. Then bathola kwakukhona izinto engeke ngizisho ngoba ngizele ukuzoganga amagama abantu ezi-wrong ngaleyo nkathi njengoba ngishilo mina uma ngihlangana nesigebengu angibaleki angisishayi futhi ngihamba naso ufuna ukusibona ukuthi siyaphi sintshontsha kanjani sikwenza kanjani lokho so ngamhlukana ngithi ngiyakubamba manje angasho ukuthi wena ngisukela nje ngimtshela wantshontsha lapha uphikani pho ilokho-ke lokhu benibekeni-ke ngakubona kwenzeka ngezinye iy'nsuku kodwa-ke sengikhuluma ngezinye izinto kayi lezinto ezini engikushoyo sengisho ukuthi sithathe leso sinqumo ngifuna nisazi ikakhulukazi omama
ukuthi sizofika. Yeah. Ngifuna nibe nikubukisisa lokho ukuthi obani bathembayo. Ukuze mase sifika ningathawu Nkosi yami kwenje ubani. Nibe senazi ukuthi nampa abantu sibathembayo. Ngoba sakha manje uzobona nje kunini konje. Sizobe sihlangene ensukwini zemhlanga ngesonto nomsombuluko nokuzebe lesithathu. Uzozibonela ukuthi obani sibafaka kulabo abahambile. Yini engisiyenzayo. Ngoba sakumbutho manje. Siyayiqeda lento ukuthi ube khona umathanda nje umathanda. Eish. Nendlela yokusebenza. Finally. Oh mama futhi angibatshela. Ngithe sengihlangene nezinsizwa zami ngabuza ukuthi ake ningitshele. Yini lento singabizana ukuthi singocomrade nje kuphela. Sibizana ngokuthi obani okhomanda osibanibani ngababuzi impela sihleli. Ngoba ngikwazi kwaqhamukapi lezo zokukhona nje. Base ngithi kubo yabona ke iyaphela leyo nto. Yeah. Ngoba lokubizana ngokuthi ngifuna umama bayazi ngoba baphelele la. Lento yokubizana ngokuthi singokhomanda, commander. Ilento eyenza umbutho wethu ube weak. Ngoba sibona ukuthi siyalingana sonke. Singokhomanda sonke. Ayikho leyo. Ayikho. Iyaphela nya. Ngoba iyo lento eyenza ukuthi uma sibe kumuntu sithi ukhomanda la simbeka phezulu kokhomanda abese banomona abese be umuntu avela naye uma kuthiwa nangu uya leader na afuna ukuleader ngala nibiza nithini lento parallel. Thank you. Because no commander, yini na engiyeke ukuthi nangu commander sibe parallel. Yini enqanda lo. Waphela zo commander so. Angikumobiza kusashiya ukuthi comrade sibanibani whatever. Says commander. Good morning commander. Iyaphela lo mhlanganiso ohlangana umsombuluko esiyomuzwe esho njalo sikufaka enkantolo phela faka enkantolo ngoba awuyenzi lento esifunayo sifuna umbutho ovuthayo ohloniphayo abahlonipha abangaphezulu umthetho lo uma uthi singokhomanda sonke so what nami ngokhomanda nje nami ngikhomanda ibutho lami ngala nomunye ukhomanda ibutho lakhe ngala njalo njalo sizwana Yebo. ufuna niyazi lento ngoba izophela nya next ekupheleni kwesonto akufuni ngizwe umuntu ethi command so kufaka ingane phela sakumbutho manje uma sisuka komama sobahlanganisa omama sobahlanganisa is a question of days if not weeks sizoza entsheni intsha le ephezulu ithengelwe imoto ngizwe ngosizwile angaze ngibone mina ngizwe ngosizwile. Yeah, you see today. Ngoba kukhona abantu ebebezela ukudlontshontsha abantu. Khona umunye kuthiwa makuthiwa hamba uqoqa inqwaba yabantu. Sebegcwele le. Ngoba nika imali. Akuyona isipho imali le. La sifuna ukukhuleka njengendlu emnyama siziphathele izinto zethu. Asiphumi lapho, simlapho. Odlalayo ke phakathi kwethu asizukumniyeka bakwethu. Odlalayo nje. Sodela nawe noma ngabe bekuthiwa besikuthanda kangakanani. So phuma ngomnyango hamba kwabanye. Ungabi la phakathi kwethu. Asidlala.
Yingakho nje nizobona siqalile manje ukuhlunga abantu sibabekayo. Bahlunga nje siqalile. Angithi sinento ewiki la kuthiwa into engaphezulu kwethu sonke kuthiwa yini? High command. National High Command. High command. Do you know what high command is? Exactly. In a military language. Last command. Kodwa simo high command. Yeah. Uyayibona ki? Ah. Sakho inhlangano la, asakho into yokuganga. Ezophathizwe. That's Asizudlala. Asisoyeka nje siyazazi zonke izinto. Akuyona inkinga yethu ukuthi sikhulume. Sikhulume zethu. Ngoba sifuna ukuthatha umbuso. Sokusele iminyaka emithathu kuphela. Nenyanga engakho. Konvina yethu ufuna ukwazi wonke ama-details akafuni mistake ngathi 3 years 5 months. Niyayibona lona? Asikwazi comrade ukuthi 2029. singathi sekuphela unyaka sokuphela ilokhuzana not unyaka. Yini mase kuhlangene kukonke? 10. Okay. Uyabona sikwazi ukuhlala i-10 yonke. Bese futhi siphinda futhi siyahluleka. Masibuzana yini na? Nosazibhizi sikhobhana, sizondana, sibizana ngokuthi uyabona? Serious. This is our time. Ayikho. Uyabona nje uma sesishaya umthetho soshaya umthetho ekukhulu ngendlela eyisimanga ezobe ilethwe kithina abaholi bethu bendabuko. Abaholi bethu bendabuko asizukuba naye lo muntu ekade naye yonke leminyaka okuthiwa upresident. Kubekwe nje ngomuntu nje ongazi noma kuyasala noma kuyahlwa noma kunini. No. Uyabona uma sesenze lokho sophela igebengu. Akekho umuntu ozobulala umuntu every day. Sikhona kuleli izwe lethu. Akekho. Ingakho sithi sizobalungisa abantu kusukela enganeni nabadala. Uyabona kuyichilo ukubona amadoda okuthiwa yiwona ongqongqo bokugada amazwe edakiwe nje beya wawuzwa phela imhlola amaphoyisa ahlale kuthiwa nako kufika amanye afake inqwaba ngayinqwaba. But the more amaphoyisa, the more the crime. Akunjani? Thina sifuna ukulungisa iSouth Africa, sifuna ukudlala. Abantu ke bacabanga ukuthi sizodlala, asidlali. Omama ke sibathemba ngento eyodwa ngoba banesibindi omama ngaphandle kwabo nangokuningi uyazi ukuthi benzeni omama lolu khetho oludlulile lukhulu. Hayi omama nje omakoti lapho ngibabona no. Izalukazi sahlangana sathi sizothatha ukudla esikuphiwayo inhlangano sengikhohlwa nje igama layo ebese sihambe siyodla khona. Sizothatha lezi zinto zokugqoka zakule nhlangano bazosithatha futhi nemoto yabo kodwa masifika lapho sizovotela ukugona. Bengiye khona kuleli yesonto ngiyobabonga ngathi mina hawu
izakwazi zihlakaniphe ukudlula omakoti namakhosikazi tu mina bomakoti njani kwenzanga lokho benze njani okay but ngifuna nje ukuthi iyasihlaza lento ukuthi nina ninikeze omakoti ibathini isu lokuthi nizokwenza kanjani kodwa bubu anibonakalanga nini Ndabezitha nabonakala hayi sika Ndabezitha what is that before no ungathathi into enhle njengoMama Go well. now ngiyacela ke bomama njengoba sishintsha indlela yokwakha into khuzana yethu intshale nayo soza lapha izobekwa yithi ngoba nale khona ibekwe by the same people ubekwa yithi ke manje sizohamba futhi End of the job. To kuzoba khona isikhathi lapho sobe sihamba khona senza lento engiyenzayo ukwakha ilokhuzana i-organization sobe sifike emathuba ufuna ukuxoxela indaba enye ngoba indaba ebalulekile ngike ngahamba ngaya ngasokwela kwesibili ngiye kwenye i-region like KZN ngaya kwelinye ngoba kwathiwa khona uBhongoza indoda enolaka abantu benza izinto eyithandayo ngaya khona ngoba kanti ayisuswe okay mase ngilapha ngangabatshela ngathi nje ngizofika ngangatshena umuntu ngafika sabona ikhona into errong lento ukuthi kube khona iqhwaga kwezinye indawo khona into errong ngase ngiyathula nje kwathiwa khona engenzeka kwenye i-region ngathula ngangatshena umuntu bangibona ngithi gulukudu ngase ngifikile mangifika ngifuna ukunitshela inkinga ngifika uthi hayi-ke kodwa ukhona oyedwa wafika kimi ngabona bamtshela ukuthi hey uthi uzumeza ngambona sefika lapha ekhaya hawu insizwa ifunani hawu baba ngizokuthuka wele ngithi nawe uyayimpela angithi ngakutshela ukuthi ngizohamba manje ngiye kule mhlangano ningazi bofika kuhlala nawe kukhona ukuthi khona ukukhathazeka ngakho ngithi angikhathazwanga yilutho ngiya nje nami emsebenzini lo ngifanele hayi kulungile mase ngifika lapha ngenkathi sekulungiselela ukuthi ke manje izovuthwa ilokhuzi indawo laba bahlezi la ikhulu not nina bantu nizikhulu kodwa nani kodwa laba bahlezi la ikhulu zithi uma sekuphakathi izandla ama-comrade nina enihlezi la anizukhuluma kodedelwa nje ama-comrade wonke lapha khuluma bese kwakhona intombazane yayihleli kangaka distance ithi no ngifuna ukukhuluma ithi hayi ngifuna ukukhuluma hayi bantu labana hayi uzukhuluma ukhuluma bazama ukuhlebisa athi no ngifuna ukukhuluma ngithi angithi angazi ukuthi ukukhulunywa ngani ngizwa lo muntu lokhu ekhuluma lapha singaselalela so sengithi hawu siswa awunamahloni kuyasetshenziswa ngalapho nakho uyakhuluma ngalo ayiyathula intombazana bese kufika isikhathi ukuthi ukhuluma lo zokukhuluma ngaphambi kuhamba athi uma iqeda isukumele ya ntombazana izoguqa la iduze kwami ithi comrade president ngiyaxolisa ngiyabona ngonile indlela engikhuluma ngayo ngixolisa nje kakhulu ngiyacela ukuthi khulume la ngithi ucela ukukhuluma ukuthi
i-experience lokufana ngisherish. Ngithi mina yini kangaka? Athi ngiyacela. Hayi ngibona ukuthi inkulu indlela. Ngithi kulungile lokukhuluma ke ntombi. Hamhlale phansi. Sengithi-ke ebandleni, okay. Njengoba sizokhuluma mina ngikazokhuluma ke ngizodedela lo sisi. One uxolisile njengoba nike nabona nathi niyamkhuluma naye wafuna ukukhuluma ngenkani. Usexolisile ke senimxolele. Ufuna ukukhuluma njengoba ngila isikhathi sakho ngilalela ukukhulunywa. So sengimnika ithuba lokukhuluma oqala ngingakakhuluma. Noma udaba lakhe sengasaxoxanga noma sixoxile kobonakala ngithi naye ndoda. Khuluma sisi. Waphuma mama lapha. Waqala ngokuthi njengoba ngizokhuluma lapha nje anginandaba noma ngakhishwa esikhundleni noma ngabulawa ngifuna ukukhuluma iqiniso. Bathula ngathi khuluma sisi. Yakhuluma intombazana. Yaphuma noComrade oyedwa. Obaphethe kabi ngendlela eyisimanga. Ngeke ngichaza into eningi. Wayilanda indaba wayiqala phansi. Wathi. Wahamba wathi angiqedile kodwa ngicabanga ukuthi okwanele esengikushilo kwamanje. Ngiyabonga. Uthe mayiqeda bonke abantu bashaya izandla ujabule. Ngathi mina yini le ngehlelayo. Ngehlelwa yinto phela. Bathi manje baba senze nje no. Kuzokhulunywa phela kufuna ukuthi ukhuluma ngezinto zala. Zingena umuntu omdala ole kwi-leadership. Akekho na kwi-leadership ngokwempela. Wabekwa abanye abantu uyalinda. Ukhuluma zonke izinto untombazane uyaqala. So sengithi-ke akhulume phela. Ngenkathi eqeda nje. Ngenkathi eqeda ukukhuluma kwashaya izandla yonke. Okay. Uma sekuthiwa kukhulunywa kwavele kwasukuma lo hlezi la ukukhulunywa khona. Oyi-officer elikhulu naye. Wathi hayi ngisukuma nokuthi ngiyavumelana nosisi uqinisile ngisho. Wahlala phansi. Hayibo. Ngoba i-leadership nje le. Bakhuluma nomunye kwi-leadership bazibambana phela. Bevumelana nale ntombazane benqando. Yebo. Ngemva kwalokho kwasuka abantu more than a quarter bazoma ngala. Bonke bezokhuluma. Bonke akekho wayiphika. Baba babili kuphela bathi hawo akaxolelwe okanye awudavula ngalo lungakhulumi yazihlangaleni. Baba babili kuphela. Bonke laba abanye bathi nangumuntu. Wasukuma naye ngesikhathi sakhe. Wathi uyakhuluma kwazwakala ukuthi uthini. Insizwa yathi hey wangishaya lo. Hawu. Yathi wangishaya. Okokuqala ngizange ngiphindisele. Ngizomkhuza ngoba ugangile. Hawu yini le? Ngathi namhlanje ngifike kwelinye izwe. Uthe uma esephinde kwesibili wathi akangishayanga kanye waphinde wabuya ngoba ngizange ngiphindisele ekuqaleni. Wathi uthe esebhedela kimi wangithatha ngezinto okuzana uthi ngasifika nje ngala ngamshaya ngo-right uthi wakhohlwa ukuthi ukuyiphi indawo eselele phansi. Ngazibuza ukuthi yini le kulo nhlangano yethu kube khona abantu abaphathana kanje. Ivelaphi kodwa sifuna ukuthatha izwe kodwa sibhizi inkinga ubona manje akukho umuntu ozokhala ukuthi wayekhethwe abantu ngakhethwanga abantu ngoba sizothatha abantu ngokubazi ukubathemba. Uma engathembekile siyamsusa sifake omunye. Sokwenza njalo. Yebo. Ngifuna ukuthi ningethuki nani bomama. Ngoba ikhona lento ngesikhathi okuba ngikhundle ebantwini. Angazi ukuthi isukaphi. Ngoba isikhundla kusuke abantu bekubukile bakuthemba. Hayi ukuthi ilungelo lakho.
athi umuntu masiphethe isikhundla sokuqoqoshele akasafuna ukusuka kuso usethakatha abantu usethuka abantu kusuka inkinga nje zingekho sizothi mase siliphethe izwe akekho umuntu osula umsebenzi umuhle uma sikonjekhle bazokuthatha sokunikela umsebenzi okufanele uma kufuneka ushanela akekho ongathi ushanela mase kubona ukuthi uyathanda ukulwa kakhulu nikeza into zokulwa uyolala emabhokiseni shana noda sifuna into ohluphayo ngoba sikho isidingo salokho silungisa izwe lethu nansi into esemqoka uma kukhona okhaliphile ngaphezu kwami angimniki ithuba lakho angithi ma-comrades sizama ukwakha i-South Africa engempela entsha akunjalo manje why sifuna ukuyingcolisa futhi thina kanye akufuneki lokho You see what you're doing? siyezwana yabona-ke bomama isikhathi asisekho kude ukuthi sihlangane nani sakhe-ke manje esizobe sisakhiwe i-leadership sonke sisilobuzana sikwazi ukuqhubekela phambili ngijabule kakhulu uma kuvela lokhu kube yini ethatha into yokuthi ake singayiyeki leli langa elaba ukuhlola eSouth Africa lacishe labulala abantu bengizofisa ukuthi omama ngoba ibona bayibone phambili bayilethe izoxoxo endlu laphana ukuthi mhlawumbe ngoba inento eyiningi phakathi uma mhlambe sithi njalo nje makufika leli langa siyolikhumbula ngoba laba uyababona komama ukuthi kanjani indlela zethu ayifani thina besilisa nabesimama thina okwethu ustrong sibambizwe thina kuthule du ekusithini Bese kuzumkhwanazi. silizimpi makufuneka izimpi yithi mazokuthokeleliwe singakushaya kakhulu uma usulandela wembamba sikufunda eduze kwethu ngoba kuzonokuthuli yabo yethu-ke leyo omama abanye abantu lapho abanye abantu kunezinto lapho ukubona ungeke uzazi uzufe ukuthi ingane ngishengdampela ukuthi ingane bayenza kanjani iphilela eswini iqede almost unyaka iphinde ibe khona ayibamba akwazi ukukhuluma nayo ingakwazi yona ukukhuluma kodwa ikhulume nayo ayazi ukuthi ifuna lokho yenza lokho abekho abantu abastrongo njengalapho uyabona makuthiwa ngisho mina esengike ngababona ingane ifuna ukubamba inyoka uyazi ukuthi umama usuka ufika ibamba inyoka ayilahlele kude akawukazi uzwe kuthiwa indoda yenze njalo indoda uzozwa kuthiwa ithe ake ngilanda iduku endlini ngilanda iduku umama use-active siyanethemba bomama lokho ngisholo ngishiso ukuthi ukuba khona kwenu ngobuningi benu kule nhlangano yethu kwisibusiso esikhulu sokulungisa-ke konke mase sifike ekugcineni ningabi nokukhathala ngijabula nje ukuthi sithole ithuba ukuthi sizokwazi sixoxe ngixolise ukuthi ngifike sekulethi mina lo ngenzoba kwemnyama ukuthi bekunemhlangano eminye ebisethelwe inamhlanje okufanele baqale kuyo ngiqede kuyona qale bese ngiza la ngabe ngisheshile nami ukufika ukuba bekungenjalo bonga kakhulu ukuthi sibela senza lento silakhile leli langa eSouth Africa namhlanje lingabe singabili senhlaleli khona mase namba ke ngigoduke kahle bandla lenkosi yabo kakhulu
mshana wami, mshana